Ukuthi shuthi bengekho amathole esikole ngoba ubhizi, bengisazowakhokhela. Pho waphuma kanjani nayo emnyango phela uze waphuma lapha ngaphandle? Wabaleka futhi kunaloko uthe mayikhala lapha emnyango isareni yakhona wabaleka ubalekelani pho mangabe wade ufuna ukukhokha? Ngikhohliwe mhlawumbe sekukhala ukuthi mhlawumbe seyiyakhala yabo ngabaleka. Ngiyaxolisa. Akwaqedi wemama, khipha khipha khipha. Uma ngibambezele ngiyasebenza la. Ngiyasebenza la. Ukanti kusini kudlala amagele. Manje yazi futhi indaba yobugebengu madoda. Manje njengoba uzutshontshe nawe zalukwazi usuke uzowenzani ngoba usona isalukwazi wena? Ngizodayisela omama basesontweni. Hayi madoda. Nansi futhi enye yezalukwazi. Hey, we madoda. Manje omama basesontweni bayithenga kanjani into entshontshiwe? Bayithenga Nansi enye futhi yezalukwazi. Zisonta nhlobo ngento ezakwazi ayithenga amaphareni ngoba phela uyiphara wena ngomthetho uyiphara. Awaphelile. Futhi kwayona le angikholwa ukuthi uyithengile. Awuyithenganga. Uyitshontshile. Khipha khipha wemama kaphelele ngiyezwa. Ama estates amayasebenza njengephoyisa lomthetho ngisebenza ngama estates. Angifuni ukuze ngikuthinte. Leli bhayi lezangoma walithathaphi ulithathela khona ukuthi wenze ubugebengu lobu. Ngiyaxolisa futhi. Ayikho into exolisayo. Nami bengenziwa indlala. Khipha-ke nalamacici. Nami nginayo indlala phela njengephoyisa. Lamacici lawo ngadayise ebovu kabi imali. Akusona odwa ulambile. Njengoba kuDisemba nje sonke silambile. Ngicela ungangikhombi futhi nesibhamu ngiyasisaba isibhamu. Manje awukwahleke. Njengoba uthi uyawadayisa nje, ngicela nemali phela loyenzile. Bengingakayenzi. Ukuze phela ngingakubophi. Fanele unginikeze udrink nami ukuze ngingakubophi. Nami njengoba uthi uzokwenziswa indlala awulambi wedwa. Awulambi wedwa nami ngiyalamba. Manje khipha-ke imali leyo oyenzile ukuze sikhulume into yaphambili ukuthi senze njani. Ngingazama ukuthi ngikunike kodwa bengisazoyokholetha from istock salast week. Ngizohamba nawe siyokoleka. Ngoba phela nami njengoba kuDisemba ningacabangi ukuthi nilamba nodwa. Nathi siyalamba samaphoyisa. Futhi wabokana esezodayiswa yimina ke lama wifi. Mawuthi uyahlule ukukhokha le mali yakho uthi uzoyikoleka. So hamba nawe ungitshengisa amakhasimende akho. Nalezi zalikazi lezi zasesontweni uthi uyayidayisela uzongitshengisa ngiyoyidayisela mina ukuze ngithole le mali le ka drink ohluleka ukunginikeza yona. Asam asam. Bengicela unginike yodwa nje khona. Hey, uyongitshengisela amakhasimende akho. Wamfeka. Umfeka uzohamba sohamba ngeveni. Ngicela ibhayi lami ke phela ngizolidlulisela kumakhosi. Letha la letha la ziningi kabi izangoma ey'ngekho emthethweni ey'dinga amabhayi njengoba ngoDisemba sodayisela zona. Asambe. Wamfeka ungangibambezeli. Wamfeka awulungisa le veni lapho vele ikhona lapho lo veni bengisayishiye lapho egaraji sambise lo sisi lo. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.